Hallelujah. Ukuthoba ngiyabingelela ababishop uNtombela egameni likaJesu. Amen. Ngibingelela abasinior pastors futhi sibuze ngiyabingelela. Amen. Sishibane. Ngibingelela ukukholi bonke base God's Power in Christ Ministries. Ngibingelela ibandla likaNkulunkulu. Ngibingelela umzimba kaKristu uphelele. Egameni likaJesu waseNazaretha. Emini yasekuseni sibonga uNkulunkulu. Amen manje. Sibonga uNkulunkulu bazalwane. Hallelujah. Sibonga ukwazana naye. Amen bangcwele. Sizo celebrate bangcwele umkhosi wePhasika. Amen. Bangcwele sibonga ukuthi thina siwenza every year. Kodwa wahlatshwa kwabangani, wabethela kwabangani. Namhlanje legazi sesenevelu empilweni zethu. Amen bangcwele. Wabethelwa kanye nje uJesu kayi-1 azange phinde abethelwe futhi. Kodwa thina ngokholwa kwethu ukubethelwa kaJesu kuloko kukhona. Amen bangcwele. Siloko siyakhumbula sizoyenza nje isikhumbuzo. Hallelujah lokuthi siyazi ukuthi wasibethela abazalwane. Wabethelwa wafela thina, wabethelelwa thina. Hallelujah bangcwele. Amen. Bakhona abanye abaya enkonzweni ngeGood Friday. Baya nje enkonzweni ngeGood Friday. Baya ngoba bakholwa ukuthi uJesu wabethelwa. Kodwa banga understand ukukhulu besiphambano. Yeah. Amen. Ngumama masemula bangcwele umntana kaNkulunkulu ngisindisiwe. Ngunkosikazi bazalwane nomyeni oyedwa nabantwana abathathu uNkulunkulu angibusise naye. Ngambonga uNkulunkulu empilweni yami yokukholwa bazalwane akululanga. Kodwa ngibonga uNkulunkulu omusa. Hallelujah. Amen bazalwane. Namhlanje kusenhlizweni yami ukuthi wonke umuntu aphume la understand the importance of the cross. Amen bangcwele. Abantu bayazi ukuthi uJesu wabethelwa kodwa abazi ukubaleka kwalesiphambano. Amen. Hallelujah. Abazi ukuthi isiphambano lesi uJesu esiphambanweni izono zethu zasala khona. Amen bangcwele. Sidana nje bazalwane mhlawumbe abantu bacabanga ukuthi sidana nje we are going to compete. Masizalana emazweni ayisikhombisa. Cha bazalwane, it's not about the competition. It's about ukuthi wazi ukuthi lesiphambano sikwenzeleni. Uqonde lamazwi ukuthi kahle kahle isiphambano sika Jesu senzeni kweyakhe impilo neyami. Hallelujah bazalwane. The importance of the cross is salvation. Umuntu abanye bakhona ukuthi bayazi ukuthi basindisiwe but they don't understand the importance of the cross. Ukuthi yile nsindiso. I-important lensindiso ngalesiphambano. Hallelujah bazalwane. Esiphambanweni kwaphala igazi likaJesu. Amen. Hallelujah bangcwele. Igazi likaJesu sangena kulo ngesivumelwano. Mawusindiswa ungena esivumelwaneni segazi likaJesu kuphi esiphambanweni. Amen. Amen bazalwane. Hallelujah. Mawusindiswa ungena in the covenant of the blood. Amen bazalwane. Ngiyacabanga ukuthi niya understand ukuthi umuntu makangena esivumelwaneni kuphala igazi kusho ukuthini. Amen bazalwane. Sisesivumelwaneni segazi likaJesu. Kukhona lapha igazi likaJesu lizokulwela khona. Likumele ungasakwazi ukukhuluma. Igazi likaJesu lizokulwela izimpulele. Ngenxa ye-covenant of the blood. Uthi uyangena bamangala ukuthi uphume kanjani la. Amen bazalwane. Ngenxa yokuthi wena uphakathi esivumelwaneni. Sisesivumelwaneni segazi likaJesu. Lapha labagezi izono zethu. Hallelujah. Sinobudlelwane noJesu thina. Sidana nje sinobudlelwane noJesu. Akekho umuntu ongaqeda ubudlelwane bami noJesu. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngilobudlelwane noJesu ngegazi esiphambanweni. Hallelujah. I so wish ukuthi nawe namhlanje uvuleka amehlo. Just know ukuthi unobudlelwane noJesu. Nokulala ebusuku kufika izinto. Yazi ukuthi mina nginobudlelwane noJesu. Yazi ukuthi uJesu mina naye sinobudlelwane ngeke bahlukana. Ngenxa yesiphambano. Hallelujah bazalwane. Bayachaza bathi bezintathu iphambano. Kodwa sikaJesu sasibhaliwe ukuthi leyo inkosi yamaJuda. Hallelujah. Besihlukile lesukuthi leyo inkosi yamaJuda. Bebathi bamthela ngehlazo, bambethela nezilelesi, bamfaka phakathi. Kanti leyiphambano mazintathu nje siphelelisa ukuthatha bezulu. Hallelujah. Lesifundele mfundisi wami egameni likaJesu. John chapter 19 bangcwele ngisezwini lesithathu. Hallelujah. Amen bazalwane. Ake siqonde amazwi ayisikhombisa bazalwane. Uwaqonde ukuthi nangempela uNkulunkulu uyabona umuntu
amazwi. Bamba amazwi. Unamazwi ongawabambe kumamami ngoba udebendlela applying those words. Ngibona ukuthi hayibo ayangisebenzela. Amen bazalwane bamba amazwi. Mawubamba amazwi kaJesu awumzali wakho uJesu. Bamba lamazwi uhambe nawe endleleni. Bekasazofa uJesu. Sekakhuluma lamazwi. Haleluya ngisezwini lesikhombisa. Ngicela ungifundele mfundisi. John chapter 19. Unina sesiphambanweni sika Jesu. Unina kanye namadodana kanye nodadewabo kanina uMaria. Umkatleyo phase. John 19:25. uMaria Magdalena uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo beminga khona wathi kunina Hallelujah. Mame yeka indodana yakho Here is your son. wayesethi kumfundi And to the disciples, beka unyoka here is your mother. usukela kuleso sikhathi From that time umfundi on, loyo this disciple wamyisa took ekhaya her into his home. Hallelujah. Izwi lakho baba liyaphila lingamandla yes. linesiko lakho liyadala liyinkemba ekhaya iphe mahlangothi onke liyahlaba liyahlukanisa. Just bless your will Lord in Jesus mighty name. Amen. Hallelujah bantwana. Ngiyabonga wasina pastor. Ngifuna la ethi woman. Hallelujah. Amen. Ngifuna la ethi woman bantwana. Simbona na uJesu esiphambanweni. Sibona nami lithi izwi lenkosi uMaria Magdalene unina kaJesu. Beka ngahlala ngasondeli unina kaJesu ngoba inimba ikhona bantwana. Bengekahlala ngasondeli. Hallelujah. Usondelile unina kaJesu wasondela umfundi ayemthanda. Hallelujah. Basondela bama phambi koJesu. Hallelujah bantwana. Ngithanda le part ethi woman. Hallelujah. Ngiyacabanga ukuthi makase siphambanweni indodana ibheka umame ubheka umfundi ayemthanda. Imessage ekumele aqale bekamele athi mhlambe mfundi wami ngicela ungibhekele umamami kodwa uthi woman. Hallelujah bazalwane. Uqala uthi woman. Hallelujah bazalwane. Amen. Makathi woman is referring to the church. Ushibandla bazalwane. Ushumakoti wewudlu. Yabona makathi woman uthi makoti wewudlu. Hallelujah. Igender yebandla ithe he umakoti wewudlu. Ukhuluma nathi namhlanje uthi woman. Uthi bheka ibandla, uthi bheka indodana, uthi woman. Bekazoqala ngale ndodana. Kodwa uthi woman bazalwane. uNkulunkulu ukhuluma nebandla bazalwane. Elizobhekana. Hallelujah. Ukhulumile uNkulunkulu phakathi kweviki. Ngazama ukuyijika le message uMasango makakhuluma. Ngathi hayi cha, uNkulunkulu ungangibiseli kule ngathi uMasango manje sengibuyela kuMasango. Hallelujah. uNkulunkulu yaphinda futhi wakhuluma uNkulunkulu ngebandla bazalwane. Hallelujah. Wakhuluma ngokuthi manje nangu udade wethu sesizomganisa kana mabele. Ukhuluma ngebandla makakhuluma la uNkulunkulu uthi woman. Hallelujah. Amen. Kunamazwi lana kuMark chapter 15. Angazi umfundisi ngangifundela kancane chapter 15 verse 40 nje kancane umfundisi. Kunabesifazane lana. Bazalwane abasifazane bamina ukuthi ibandla likaNkulunkulu umakoti wewudlu. uNkulunkulu amfuna hlobile umfuna hlobe ngelineni eliqolekile which is the inner person. Umfuna hlobile umakoti ahlobile ngelineni. Umakoti wala emhlabeni muhle ngaphandle kodwa kaKristu umfuna hlobe ngaphakathi which is the inner person. Umfuna ukuthi hlobe ngaphakathi bazalwane. Kanti umfundele mfundisi u15 verse 40. Wakukhona nabesifazane some women were watching bebukela bekude from a distance. Amen. Thuleka mfundisi. phakathi kwabo kwakukhona noMaria Magdalena Among them were Mary Magdalene, noMaria unina kaJakobe Mary the mother of James, omncane nokaJosefa the younger and the of Joseph, kanye noSalome and Salome. ababemlandela esaseGalile In Galilee, these women had followed him bemkhonza nabanye and abesifazane cared for his needs. abaningi abenyukela naye eJerusalem. Many other women who had come up with him to Jerusalem. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Lithi lana
bekunabesifazana abaningi lana. BekunoMaria Magdalene, kunoMaria unina kaJacob. Bebephakathi bazalwane. Amen. Lithi bebephakathi, bebekhona la ekubethelweni kaJesu. Bebekhona uchazile umfundisi wathi bakhona abanye bebemile kodwa bebemekude. Bemikude laba besifazane. Kodwa malichaza izwi lithi laba besifazane bebemlandela uJesu asesegalile. Bemkhonza. Haleluya bangcwele. Bebemkhonza benza konke. Kepha manje sithola uJesu siphambanweni. Naba bemile. Haleluya bangcwele. Bemile abafuna ukutholakala baphambi kwaJesu. Kodwa bebehamba naye. Bemkhonza, bemlandela benza konke benikela. Haleluya bangcwele. Kodwa namu uJesu bethelwe sebimikude lena. Haleluya bangcwele. Laba besifazane futhi they are representing the church bangcwele. Haleluya. Ofuthi kuyabonakala ukuthi emhlabeni uJesu uzelele bandla ehlukene. Haleluya. Ba represent ichurch bazalwane. Umzimba kaKristu kodwa bamelele. It shows ukuthi phakathi emzimbeni there is a division. Haleluya bangcwele. Bayakhonza bona. Kodwa umzimba kaKristu uhlukene. Bamile bamthandile uJesu. Babonakalile behamba naye. Babonakalile benza konke. Haleluya bangcwele. Kodwa masekumele basondele esiphambanweni. Bamela kude. Haleluya bangcwele. Bamela kude bafuna ukubonakala bona phambi koJesu. Kodwa uma usondela kubo babuza bayamthanda uJesu. Ibandla lelo. Haleluya bazalwane. Ibandla likaNkulunkulu. Amen bangcwele. Elihluleka ukubhekana kule insuku esiphila kuzo. Kodwa linomoya oyingcwele. Makakhona umoya oyingcwele akakhumbuza ukuthi kumele sibhekane. Umoya oyingcwele uyakhumbuza abazalwana awukhohlwa. Amen. Makhona umoya kaNkulunkulu is the guardian. Uyakwazi ukukhumbuza izinto ozikhohliwe umoya oyingcwele. Ukwazi ukukhumbuza izidingo zabanye abantu. Ukwazi ukukhumbuza ukukhulekela abanye abantu umoya oyingcwele. Amen. Instead of sikhulekelane bazalwane siyahlekana. Nokuthi sikhulekelane bangcwele siyagxekana. Haleluya. Ukhazile masango wakhuluma ngebandla ngathi uNkulunkulu kusho ukuthi uyayiphelelisa indaba yebandla. Haleluya. Ukuthi ngabe uzoncelisani ngoba nawe amabele awekho. Kwesinye isikhathi akhona amabele bangcwele kodwa aphuma ini. Amen. Amanye mhlawumbe aphuma igazi. Amen bangcwele. Amanye aphuma okunye. Uthola abantwana sabanekhwashe endleleni. Bakhona phakathi bagcwele kodwa abampila yikho. Ba-unhealth abantwana ngenxa yokuthi amabele aphumani. Haleluya. Ibandla lidlani bazalwane. Uma futhi wewundlu. Haleluya. Lithi lapho uJesu inhloko yale bandla siyizitho kulomzimba. Abanye baphakathi they don't even understand ukuthi bona kulomzimba what part of the body abakuyo. Abathi nokuthi what is their function in the body. Yingakho kuba ngathi kuyaxakeka bazalwane ngoba abanye bagijima in the wrong lane. Haleluya. Uthola umuntu uyagijima mara akagijimeli la bizelwe khona. Uyaphaphalaza bazalwane. Yabo yena ukhona phakathi ngenxa yokuthi akanasikhathi sokuthi amfuna umangcwele akakhomba ukuthi
uphuma wazi kahle ukuthi mawumvumile uJesu, haleluya, mawumvumile uJesu kuphakathi kulesivumelwano, the covenant of the blood of Jesus. Kumnandi bazalwane, sithi noma sohambe egodini lethu lokufa siyakumela isivumelwano, sithi hayi manje, haleluya bazalwane, siyanqaba isivumelwano segazi, siyanqaba isivumelwano segazi, siyaphela ivumelwano emhlabeni nabantu, bayajika abantu, kepha sikaJesu simile, haleluya. Wamthatha nje uJesu wamvuma, uhamba nawe kuze kube segodini, akakushiyi. Namhlanje uNkulunkulu akasiza inhliziyo zethu, akasiza ingqondo, haleluya bazalwane. It's not about the church, it's not about ukuze esontweni ufike uhlale, it's not about athende ukwenza konke, kodwa it's about ubudlelwane bakho noJesu. Bazalwane, masingahambi sihambe sikangaka sesiyeke izinto abantu abazenzayo ezimnandi zasemhlabeni, phela zibukeka zimnandi bazalwane kubo, kodwa uhlale lana kanti ubudlelwane noJesu bungakabi.